Amen. Ha, siyabuka bumafone weboma. Ubuke inkosi ukuthi uJesu wakwafika la. Amen. Abafana ngibuya nabo amantombazane hayi. Amen. Kodwa angilahli umuntu bangcwele. Amen. Inkosi ngiza labazalwane ikhuluma into elula kanjani. Ngithi inkosi izothi kubantu abasha. Sengimdala mina manje indaba zezakusazenzi abindlela kayihamba abasayihambi sekushintshe kakhulu. Ithi inkosi the identity simple. Ngoba uma umuntu ezazi ukuthi ungubani ungambeka eSahara desert, he or she will survive. Ungambeka ekhaya lezangoma gidi zangoma, he or she will survive. Ngoba uyazazi ukuthi ungubani. So this identity kafishane nje bazalwane. Amen. Mantombazane, who are you in Christ? Ake ngeze sibonele. Mina ngisuka kwaZulu. Ngumzulu. Siphethwe kanongoma le. Inkosi uMisuzulu. Amen. Bese kuba khona amakhosi eyigodi esithize aphethe nezinduna zawo. Kodwa uma ubona inkosazana kaMisuzulu noma ungayifika esikoleni noma ungayifika emsebenzini iyazazi ukuthi yasebukhosini. Amen. Noma ungayibeka kwi-position engayicompromise kangakanani kodwa she will maintain ukuthi mina ngiyinkosazana mina ngowasebukhosini. Noma ngabe usefuna ukudakwa aphuze khona ke ya trend yeke yasifa lena manje ngoba inkonyana uzophuzela endlini lakho engeze ubonwa abantu mesethaka mese vulnerable esephuze ngasa understand ngoba uyazazi akufanele ihlazo lakhe nobuyena umlahlekele. Amen. Let's go to the word of God. Okuthiwa silifune njengegolide elibazalana lasendlila. Amen. Mina ngangazi ukuthi abantu bafundeka ngani bayakwazi ukuphuma phakathi kwethu. Awu amen. Uthi Paul abaningi abahlakaniphile phakathi kwenu. Amen. Khona baziwulana nje. Kodwa ngabo uNkulunkulu abaziwula ubamba abahlakaniphile bezobathobisa. Oh ayibonga inkosi. Ake silandele Ephesians chapter 1. Awu amen. Ephesians chapter 1. When are you accepted wena siwayicela kaNkulunkulu ungubani ngifuna siyeke leyo khambe sisingabaza abazalwane ngicela ngifundeleni bazalwane abase-Efesu chapter 1 mangco mhlawumbe usenayo imali ngicela ungene sisikhona ngicela uvele singisi ayibonga inkosi. Ephesians chapter 1 bazalwane ngizocela ngawe uzofunda kuphi chapter 1 mhlawumbe verse 6. Ephesians chapter number 1 verse number 6 isihloko sakhona uPaul uphula uphula qala nje ku1 ngicela verse 4 khona ngizochitha isikhathi. Isihloko sakhona uPaul udumisa uNkulunkulu ngenxa yensindiso asenzela yona ngoKristu. Verse number 4. Njengalokhu asikhethela kuye ngothando ngaphambili kokusekelwa kwezwe. Ngiyabonga. Njengokuba asikhethela kuye ngaphambili ngothando. Awu amen. Ukube namaphela ngabe ngiyabhala. Khona noma usulingwa kangakanani wazi mina ngikubani ngiyintombazana enjani kuKristu. Wakukhethela kuye ngaphambili. Qhubeka sisi. Wasikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele. 1 wena nje mawuvuke kusebuye sibukweni uyibuka mina ngakhethwa uNkulunkulu ukuze ngibe ngcwele. Ngiyaqala ngiyakhuluma sekumele manje endleleni oyihambayo ubheke lezi zinto. 1 ngakhethwa ngahlukaniselwe uNkulunkulu ukuba ngibe njani ngibe ngcwele. Usukade ukugcweleke manje. Funda sesi singabi nakusolwa phambi kwakhe. Asolwa
wasimisela phambi kuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu. Awuseqhubeka sizokutshela manje sikhona engifunayo. Njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Ukuze utuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Ukuthethelelwa kwezono nokwengcebo yomusa wakhe awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda. Amen. Amen. Khona la kuthiwa usibusisile konke ngesibusiso sokomoya. Uphelele wena as you are. Awushoti ndawo, umuntu anshoti ndawo. Khona lamatenda miswa osanizonqa into zenu. Wazinikwa wena mawufika kuKristu wena uphelele wena. Awudingi umuntu osilisa okuthiwa he makes me holy uphelele as you are. Ubusisiwe ngesibusiso sonke sikamoya. Ukhethelelwe wahlengwa ngegazi eliqabileyo. Jesus. Musho uzihudula ke phansi. Ukani sibona sikhona nakadila. Mina ngiyathanda kusama ukuthi khuluma umuntu ofundile nje nale nisafunda nizokwazi ukuthi kuyenzeka. Kuyenzeka uyahlala ebudoleni benkosi. Ukhethiwe wena, you are chosen. Hey bazalwane, you are not lonely. You are alone. You are being separated from God. Uhlalisele uNkulunkulu ebusheni bakho. So impilo yomuntu ohlalisele uNkulunkulu ayifani nababonke abantwana. Mabele wena uyale. Ulandela ubizo nezwi laloyo wabizayo. Lo khethele kuye umhlaba ungakasilekelwa. Wamiswa wandwele wena. Manje yini iphethe ngoJosana kanje? Awukabe ngiyathisha ngisho ngivangeli. Musukuyiphatha ngoJosana ngathi awuyithumbu lenkomo into ebulutsha ngapha nangapha. You are separated. You are chosen. There is your identity. Kufika umfana akuthithizise athi hawu ngiyathanda ngokwenzela hayi kahle boy nginako lento eshoyo nginayo nginikiwe vele. I am chosen. I am separated for God. Jesus. I call umfana kahle bafana phela amahlelo. Show me. Khala kahle. Ngisho wena ushaya umuntu. Amen. Awushodi ndawo. Sayifaka lento mantwana. Iyeke lento yethethazi. Ngoba kuphilwa manje efonini. Kuphilwa manje efonini. Nakumnqango akumanje emafonini. Ukungangezwe kuthiwa khona amantombazana ahamba sentila Middle of Africa. Afike edolo zabo Louis Vuitton aqashe uKenda Beck wakhona aqashe isikhwama aqashe icathulo aqashe amacici ashutha airport akubuyisele esitolo awubone nje wena usuna ukuguguka umuntu oqamba manga. You are chosen. Ungazama wabusisa uNkulunkulu. Amen. That's what you are. Ubusisa uNkulunkulu. Ikube nasazizwe indaba singabonakali engabe sihamba kancane. Manje kwasebonakele sekukhona nezingane obaba kabani ofuna mawukhola uJesu uqale phansi yomala manje uyokuthina kwakusabhalwe incwadi ke uqale uthi dear Siboniso, the golden cup is broken. Yes, our basangisi, the broken cup is broken. Nina na broken cup manje wavela ngaseqala uJoy. Thina nakuthi hayi manje uzoyenza njani ingane ngiseza ukondla. Hayi bazalwane sakhala sathi kodwa Jesu kulungile noma angisodliwanga kodwa sengizwile ukuthi mina ngakhethelwa kuwe. Sahamba ngalawo manje. Amen. Wena usemusha ithambile inhliziyo. Oh bazalwane iyamthanda. Oh bazalwane, hallelujah. Oh, we are God's masterpiece. Ephesians chapter 2 verse 10. You are God's masterpiece. Hey, bazalwane. Akoda niyazi ngoba niyazizwa kodwa against. Mantombazane ningobani? God's masterpiece. Funda chapter 2 verse 10. Ephesians.
chapter 2 verse number 10. Nkosi yami. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Siyabonga. Sidalela imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu kuba sihambe kuyo. To do his will. Singumsebenzi wezandla zakhe. Ishilingane yathi okunye uke wali izimali ama-offers asabekayo angakwazi ube ngcono kakhulu empilweni. But sikhumbula uthina abangcwele singumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu kuKristu Jesu. Sakhela ukuthi senze umsebenzi wakhe. Which was never too late to start your ministry. It's never too late. Awuthi ngisemncane ngisazoshada cha. Kwa-Israyeli khona inkosi ayina-8 years uJosiah yaqala yaba inkosi. Nangizwe bazalwane kodwa waba nomuntu ozommentorisha ozomgada kodwa iposition wayinikwa as a king as young as he was. If you look at David, he was very young and not 17 kodwa wagcotshwa ubukhosi. Hawu mantombazana singakwenza nathi ne singumsebenzi wezandla zakhe. Singumsebenzi. Uyazi ukuthi umuntu owazi ukuthi ubizelweni uzonzana endlini kaNkulunkulu bazona definitely akenzi njengabo bonke abazalwane. Akalihambi uhambo labantu. Babona akalihambi uhambo lamantombazana akhona. Akatholakali noma kulaphi. Akakhulumi noma yini. Ubuye istandard salo sethile onguKristu Jesu Nkosi. Bese nyathela encike enyathelweni zakhe. Oh bazalwane, amen. Oh amen. You are a new creation when we start with Sisha. 2 Corinthians chapter 5 to 7 verse 17. We start with Sisha. Manje uma kuthi umuntu wesidalwa esisha nomuntu uphendukile uyishiya completely indlela kade ehamba ngayo. Senfikile 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Funda mamgcobo kafishane. 2 Corinthians chapter 5:17. Yes. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwaqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Amen. Uma umuntu ekuKristu Jesu okokuqala kuyadlula bese kuyavela okusha. Manje sikhonza nendlubu evange abantu abamemhlabeni abantu ongaphelanga into kwaqala enye. Awasizwaneni abantu ongaphelanga into kwaqala enye. Umuntu Nkosi yami siphilani angiphinde siphile esikhathini la khona abathi basindisiwe ungamboni umuntu eqeda bese qala ashiye bese qala okunye. Amen. Umbona nangendlela akhuluma ngayo ukuthi lo muntu hayikhona aqala akudlula ngokudala kwavela okusha. Umbona ibehavior yakhe ekhaya ukuthi lo mntwana lona mabele bevuka ngo2 ntambama naye usenza kaseni ngoba yikho into eqhele yasiyaqala. Oh bazalwane, amen. Phela thina sithe sisibonelo nangenkambo nangenhlanzeko. Manje iyadinga into ethi aqale okuqalile enze kokuphela kokuthize. Khona okuphelayo bese bakhona okuqalayo. Oh amen. Ngicela ukuba nje ivangeli elidala elalithi uma ekhaya kune roster ekhona ebekiwe. Hayi musukile ngabe usuyakhola wena babe bawuna roster wena wenza inoma yini noma inini. Usabanga roster namanje. Ubanga kwabantshontsha erest namanje. Maye beka umntwana efridge ngawe yakho yacozula. Usabe kulobugebengu namanje ngoba yikho into ephele kwasekuqala ukuthi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okokuqala kuyadlula bese kuyavela okusha. Simbona ngani umuntu odlulelwe izinto ezindala? Simbona ngani umuntu oqalelwe impilo entsha? Oh amen. Ukuthi intando nentshisekelo yakhe isisentweni entsha aseyenza manje.
Oh amen. Lokho besimaze yikho akaseyikho kahle kahle kodwa ikhona into eseshitshile. Bafakaza abasekhaya bathi ayi ngempela uSibambani useyakholwa. I still preach that gospel. Ukuthi umuntu umbona ngenkambo even ekhaya. Umbona enkonzweni ukuthi uNkulunkulu akasweli abantu abasha uma sebephenduke kahle abantu isithando sami. Uyatholakala endlini kaNkulunkulu. Amen. Awayibonga inkosi. Angapheki omama bonke bayapheka ngale kodwa mina mfana ngiyeza inkonzo yenu. Kodwa abanixoshe ekhishini omama ngoba nixakile nigcwele nizosendole